In the Bankulu. Ngiyayikhetha inkosi yasePhakameni. Nkosi yamakhosi Nyazulu ezulu. Uthulano kaMkhwanazi ikhumbula lakhe kwaMpukunyoni. Nkosi yamakhosi sasingazi nathi ukosifica owafica abazali bethu. Khumbula sebafishane kunalokho kwake uthi njalo makuyisabatha lokuqala bebuye emhlanganweni nombani wayesukuma ephatha inkonzo. Njalo wayethi inhle into yeni maNazaretha amehla kaphathelana. Sasesazi ukuthi makuyisabatha lokuqala sihlala ngakho basasezi ingane. Ukuthi inhle into yeni maNazaretha. maNazaretha ingcwele muhle uNkulunkulu ophambi kwethu. Sasingazi ukusificile nathi. Ukumangazama lo uNkulunkulu ophambi kwethu uthi ubabaza ukuthi umuhle avela sukuma athi hey muhle maNazaretha. Amen. Simanga salo uNkulunkulu ophambi kwethu. Uthi umvangeli uyikhalwa sentongane Nkosi yamakhosi uphumile emzimkhulu uye emzini wakho ingcwelo waselinda kwaNongoma. Emva kwakho Nkosi yamakhosi kusale kwamenyezwa kwathiwa khona uShembozayo. Usuphumile kwamenyezwa. Sokucelwa uthisha omkhulu kwezikoleni zendawo ukuthi akakhiphe ingane lihlangabeza uShembe. Bese ke uthisha omkhulu ezibizi ingane uthi ezingamanazaretha iphakamisa izandla. Zaphakamisa ingane uthi kuthiwa hlangabezana uShembe ejozini zathi ingane uthi uShembe uselinda umesuke elinda izoyekuhleli uNkulunkulu esikhumbulile uShembe wethu siyoba nawo lelizo lakithi ngonyaka ozayo. Uvunyiwe Nkosi yamakhosi uvunywa abakhulu nabancane. Sifisa umhlaba wonke wazi ukuthi uNyazulu ezulu alusini umholi. Futhi alikho nelodwa ilanga eloba umholi ngalo. Sikusho lokhu singathembile mhlambe ukuthi siyolwa noma sinemali noma sixhasa obani. Ukholo lwethu Nkosi yamakhosi oluthi asithi uNkulunkulu. Kuyahlupha ukulwa ngoba kwesinye isikhathi yahlulwa. Kuyahlupha ukuthemba imali ngoba kwesinye isikhathi khona nemali ngaphezulu kwakho. Kuyahlupha ukuthemba ukuhlakanipha ngoba khona ohlakaniphe ngaphezulu kwakho. Kodwa Nkosi ukholo lo muntu lo lumphilisayo sithembela wona Nkosi yamakhosi cela ungaphinde lusishiye ukholo lwethu. Nenkosi uJesu mayephilisa abantu yayifike ithi sukuma uhambe ukukholo kwakho ukusindisile. Siyakhuluma singabantwana emahlangene sithi akekho uShembe ophilisa umuntu, akekho uNkulunkulu ophilisa umuntu, umuntu uphiliswa ukholo lwakhe. Ingakho uJesu waye athi sukuma uhambe ukholo kwakho ukusindisile. Uma singabantwana siyakhumbuzana Nkosi yamakhosi ukuthi inkosi ilanga yakhuluma indaba enkulu yathi okwenzayo uzenzela wena. Ithi Nkosi yamakhosi imvama yezono zibulala umnikazi wazo zincane izono zomunye umuntu ezibulala omunye umuntu. Lokho sikhuluma amahlangene sinabatshu ukuthi abantwana abangathi uma bazali bekhuluma bebeke endleleni bese bethi bona ngizomgada umzali wami ukuthi ambona noma akamboni. Kufanele wazi mntwana weNazaretha ukuthi uma uphuma ebusuku ngewindi noma uyophuza utshwala noma ukuzongalungile awenzeli umzali wakho uzenzela wena. Lonto uma sekufika isikhathi iyoshaya wena ekimshaya umzali wakho. Namhlanje khona abantu abadabukisayo abapheli kocela enkosini ukuthi akulungi lutho sebekhohlile ukuthi ngesikhathi besebancane benzani emzini oyingcwele. Namhlanje kunamaphoyisa ithi indoda endala kwaMthethwa hambe uyele ibandla simfundisa isekhe emhlabeni. Ithi hamba uhambo ngolunye usuku yasibike kwenye inkosazana yavuma. Ithi kanti ivuma namhlanje inkosi langa yambiza ngakusasa yathi mfana kaMthethwa sengihambe nawe akazubone namhlanje niwonile kuPhakameni. Uthi uShembe lalela mfana kaMthethwa waphi umthwala kuhambe
ogezwaphi ngcono ubuyele entabeni zangakini ukuze mawonile ubuzo ogeza ukuphakameni namhlanje isimanga kubanjwe ingane zenza imkhumbe emhlanganweni kunamaphoyisa ngabe asiwadingi lamaphoyisa basingamanazaretha kodwa sifuna ukutshela abantwana abazogangala emzini kaNkulunkulu nje umhlangano ongcwele sungene lokho kwenzayo zenzela wena koshaya wena kusasa Bangifunda umthandazo wesabatha emini kuthiwa abazali abasifundise ukuze ukona kwethu kungabizwa phezulu kwabo namhlanje inkosi amakhosi kuleli bandla lakho elithobekile kodwa ukuthobeka kuyancipha kubantwana bakho esicela kubantwana ukuthi abalalele behambe ngobunono kunokukhuluma inkosi amakhosi okungekuhle ukuthi umusa sinesikoshini awukholiwe asikwazi abasho lokho bakuthathaphi kodwa bakusho ngoba kukhona inkinga ezikhona kunabantwana abangalaleli isikoshi semthethweni kunendoda endala kwakhuzwa yasethenjisweni enseleni ithi yona yasine nenkosi ilanga esikoshini noba bethu sibabonile besine esikoshini nabantu bethu basinile esikoshini nathi sisinile esikoshini esicelayo kubagcotshwa nakubazali abakhokheli ingane zabo ukuthi azifunde ukusaba uma zisenkonzweni kaShembe umgidi uyinkonzo la ekhaya into ebuhlungu uzumfana sinesikoshini akhulume athi ukuba umgidi awukho ngaba ngikholwa mina lokukhuluma lokho mina ngaphindi ukukhulume ukudelela uShembe uleli sabatha awazi walenzelani kunenkonzo yesabatha lasekuseni lasemini yokulala yokuvuka eyomgidi eyesidlo wena ukhetha inkonzo yodwa umgidi kuphela ungasonti la ekhaya ngeke uzukhule kuleli bandla khona ukuhlabela la ekhaya ukufundaphi khona ukushunyela kanjani ukufundaphi khona ukuthi kahlonishwe ukufundaphi khona ukuthi yathi inkosi langa singakuphuza utshwala ukufundaphi uma wena indawo zokuza sabatheni uzosemgidini kuphela esicelayo ngoba bethu zingane zethu esine esikoshini abafowethu mhlawumbe kusafanele sibheke nokuthi bona la abashaya indweba abaphethe imgidi bafanele yini nokuthi le ndweba wayithola kanjani ngoba uma umsinisi usuke uphethe umthetho umkhokheli sokusinisa noma ubani into ebuhlungu sizele nathi sizele insizwe siphile uNkulunkulu nabalele basiphile ingane uma kunjena sizofikani ngoba nathi okuncane sikwazi ngoba safika kulungile kufanele bize bonke labashaya indwebe singalwe hayiphi sibuyele kahle ingane sikhulume nazo singathi masifika kuzo sizonitshela noma ngambulela kunandaba hawe yaplapho ingane ufuna ukutshela isikhathi esibi esashiwo uNkulunkulu wathi kufika isikhathi kuba khona abantu abangalalela abanenkani Sanukubana ngoba bezethi ingane sifuna mayifika ngingabuzwa umphatho amakhosazana uthi kimi wethulani yashintsha nini imvunulo lesikoshe esibovu ngoba yishethi lodwa ngoba bekuba yishethi lo nomnazana omncanyana ngaphezulu ithi mina ngisazi kade ngabe esikoshini inyaka ngaphezulu kwishumi esicelayo kubagcotshwa bethu ngoba uNkulunkulu wethandi nabathi ngeyakhe abasilekelele belifaka ivangeli emathempelini umuntu ithanda uShembe no awusakwazi ukukhetha ukuthi uzoyithanda noma uyithanda uNkulunkulu usithandile siyabonga amaNazaretha into esicela nje umuntu eguqela asiguqile ngoba singcwele esikhokhelana ngakho obuye bakho sikwenzile kwasishaya namanje kuyasishaya asafisa beze ngemva bangene kukho Kosamakhosi nyazi lwezulu ukhuluma izinto ngoJanuary engikhumbula uNkulunkulu wethu uthe ngiyacela amaNazaretha ningiphathe kahle uphatha kahle uShembe ukuningi wenza okulungile ngaso sonke isikhathi ithi Kosamakhosi phezulu kwomhlangano unyazi lwezulu ngiyacela amaNazaretha ukuphila isikhathi eside uthi uNkulunkulu kade kunobaba nomkhulu phambi kwami nokhokho niyakwazi konke abakushilo kwenzeni njengoba kunjalo
sithanda uxwayisa labantwana abenza lamhlanje kaNkulunkulu bephuza utshwala ukuthi akufanele belithole ulaka lonyazi lwezulu ngoba thina sikhule kuthiwa la ikhama okwatheliswa ushebhu yafa. Asifuni wenzeke bafowethu ningazogwaneka ngoba la kunemthetho. Njengoba sisukuma sibasha silekela abazali bethu, silekela abagcotshwa bethu. Ukuze kukhulume thina manje silingana nabo futhi sifundile lemfundo abayifundile futhi abanayo le mali abanayo futhi eshela zona lezi moto abayithandayo ukuze babone ukuthi uMnazaretha akufundelwa akuthiwa ngagolide nangasiliva. Sifisa futhi kuphele ukuthi uma kufika umuntu wena akufundile bese ehlonishwa ngokuthi agcotshwe ngoba efundile akufundele ukuba umgcotshwa. Lo muntu lo uzeke ukukhuluma indaba kaShembe akayazi safanele ayifunde abetshela ukuthi ufundile yena. uShembe uzolanda igwili zize lapho uShembe uqoqa wonke umuntu kodwa wena umuntu unemali eningi bese agcotshwa kuthiwa ngaphansi umsebenzi kaNkulunkulu akuthiwa amagolide nangasiliva. Abahlonishwa abantu ngeyikhundla lizwile uNkulunkulu uthene elinda amaNazaretha. Sithi kubantwana okwenzayo uzenzela wena. Ubuhlungu kwenzela Nkosi amakhosi kubantwana bakho sikhulu isililo. Njengoba siguqelana inkonzo yakhe yaphilisa Nkosi amakhosi noma ungashumela ayidingi ukuba igagi inkonzo la ekhaya ayidingi noma ungashumela uhlale phezulu kweyithende noma ungahlabanyela ukansi imthambo kodwa uma umoya kaNkulunkulu ungekho kuwe ngeke baphile abantwana bakaNkulunkulu. Le nkonzo ifuna umoya. kaShembe mawushaba nqabi nomoya wakhe kodwa uma uletha ethola ingekho indawo enhlizweni okuhlala umoya kaShembe uyahamba. Uhlale wena ushumele uthi abaphilisa abantu kanti hayi umoya ukho abaphila abantu. Nomuntu egula kuthi umoya wakhe awuze Nkosi baphila abantu bakho. Into enhlungu yenzakala abantwana beNkosi amaNazaretha Nkosi yezulu nyazi lwezulu. Ngiyakhala sikhulu isililo. Ingane zamakhosana ziyakhala khona seyikhuluma kabi zithi ayisafuni ukugana amaNazaretha. Kunamakhosana agangayo uthi uzazi impilo ayiphilayo ukuthi ayikufanele ukuthi uganwe uhambe uyocela ingane yabantu. Ngoba uyayazi impilo ayiphilayo uyicelelani ingane yabantu. Ingane imikala usizi phela inkonzo yabantu abasha. Uma lengane ikungona mina Nkosana mangiganwe kabi ngiyahamba ngiyeke ukuthi ngicela amandla ngiphinde ngiganwe. Uma lengane iqala usize naswele ihlaza uyicelelani ingane ngoba uyazazi isimo sakho asifanele ukuthi uganwe. Uyazazi impilo ephilayo noma ngabe uyikhethile noma ngabe uyikhethanga. Odadewethu labo zingane zethu lezi. Ingane inkonzo ligana kanye emhlabeni awukho umshado wesibili. Lengane imikala usizo naswele ihlaza iyofaningi. uShembe uyabhuqa namhlanje ubhuqa ngenxa yethu. Uzaba amakhosazana agana abantu abangawona amaNazaretha athi hayi mina wami uyadakwa nje kodwa ngiyabusa. Sathi phela ngqondi nakhe ebhenchini babhuqa. uShembe uyabhuqa. Uze Nkosana imiganwe kabi abafowabo baganwe ngaphandle ethi ayingcono mina engayithathela iRoma alikwenzi okwenziwa inkosazana naso kwehlaza. Sithi bantwana bakaNkulunkulu asenzokufanele uma ufuna iqiniso aqale kuwe. Uma usucela ingane abantu uzazi awufanele ukuganwa. Siyafisa futhi abazali babiyeke ukuthi indodana yakho yagcina ngo-1995 la esontweni kodwa ushawa phansi ngonyawo uthi awuyifuni intombi engolona iNazaretha la ekhaya. Lo mfana kuyaphusa unoma bengane abawu4 wena uthi azocela ingane lapha. Lezi ngane akusona zokudlala lezi ngane ingane zonyazi lezi. Usholani uma indodana kade yabhumuka asimfunela intombi khona ezobuya la ekhaya. Azasho
umama athi khona ingane yakwabani iphethe kahle lengane uyicelela umuntu ongabuye ekhaya zagembule ngengane zonyathi ngoba ingane mingene ehlathini ingenele ingakhali ngawe umuntu ongasonto unabantu aphila nabo akathatha umabe ingane zakhe esikushoyo kulamakhosana uma ufuna ukuba indoda wonke umuntu ozelwe umfana ekhaya uzalela into eyodwa ukuthi akhe umuzi kayise ayikho into ezalela umfana emndenini wakhe umuzi kayise uma ufuna ukuba indoda uqala manje usewumfana besha abadala bethi uyoba indoda umfana kasibani bani uqala usuyindoda uqala manje uthenga inkomo ezalayo mohlala elokishini noma edolobheni uqala manje ukubhenke eselokishini inkomo ihlala ebhenke uma uzoba umfazi waqala useyintombazana awuqala usumfazi besha abadala bethi umuntu othwele engane yothola umfazi usuke useyintombazana lokho sikhuluma ngamaNazaretha thina abantwana bamaNazaretha abayesikoleni bawufunda kwashushembe asimfuni umntwana ukusebenza ngoba akafundile kuyiqiniso lesiye sonke ema-university kuyiqiniso futhi isikole ukusithande sikwehlule kodwa kusho lokuthi ayingabikho into ozoyiphilisa ngayo asifuni ukwenza abantu abazodatshukelwa kuleli bandla bazohlupha wonke umntwana kuleli bandla eyintsha akabuyela esikoleni hamba ufunda uzobeka ngani umuzi kayihle uma ungasebenzi uzatshontsha uzobeka isono okuncisha kanti isono sakho ngezake isikole usithande sikwehlule kodwa abanye sasibathanda isikole ngoba yibona abahlula isikole uneqaba mangukuthi uwe owahlula isikole buyela siyakuthanda isikole awunali kusasa akuzozonke izinto ezifundelwe esikoleni mina nje ngijova inkomo zakithi kodwa angikufundelanga ngiyafundela ukujova inkomo akufundelanga ngakufunda kunabantu abakhindlu bayiqeda bakufundelanga bakufunda kunomuntu oqaqa injini wazalibeka esikoleni aphinde ayihlanganisa akakufundelanga wakufunda bangabalimi baba bethu uyafundela ukuba umlimi abakufundelanga bakufunda wena yini oyifundile ungazokutshenta ufunde awufundelanga lutho funda uzophila ngakho uyisona uvilaphi usho njalo umthandazo wokuvuka uzophila ngani njengoba umuntu uphile emhlabeni umusha uyayibekela eminyakeni ehlanu ngobe ngila eminyakeni eyishumi ngobe ngila yini wena oyibekela yona njengoba uphila nje yobakha ngani umuzi kayihlo asifuni bafowethu kuleli bandla sifuni futhi kube nentsha eningi kuleli bandla kuyiphutha bese kuqhamuka umuntu la athi yena yintshasa emtuba kuyona inabasho asifuni lonto leyo iyodwa intsha kuleli bandla inabasho kade sho njalo uNkulunkulu wethu amen umahlulo okuhlangana sibancane nizoba sithele uthiko lenkosazana ukuthi lapho singaboni khona asibonisane ngomoya wokukholwa angiqondile ukudonsa idlulisa umyalezo uphuma kwinabatshu asithandi noba kuyinkonzo yenabatshu namhlanje na noma kubi bese bakhona umuntu ozozela embotsheni athi ngicela intshasa emtuba yonke lapha ngaphandle uqala lapho nabakhonza abasilekelele bengayivumi intsha ey'ndaweni zabo bengeyona inabatshu kumele bandla baziwa inabatshu kodwa ema-university waziwa inathesa kuzothi makuhlangana abantu angithiwa nansi inabatshu ephethwe omkhwanazi kanti inabatshu yasenkandla ethi yona singabasenkandla siyona inabatshu ningavumi bagcotshwa sithi bagcotshwa nisilekelele kuyenzeka ey'ndaweni kube nezimpi zabagcotshwa ningayifaki iy'ngane benayibulala uma niyifaka lapho uNkulunkulu usisize usipha amehlo okubona osomathuba ungathi ngoba uguthile usuthi hayi wozani intsha
usuthi inthi ihamba nami akuyona ipolitiki la ekithi ihamba nomuntu la inthi ihamba nonyazo lwezulu hayi umuntu othi hayi inthi ifuna mina akho afuna umuntu la bagoda ushembe bonke abantu kodwa kuyenzeka ke basho njalo abadala umuntu ayibizwa ngomgcotsho kanti akasiyo unesikhundla sokuba umgcotsho hlukeneke hlukene bamgcotsho noba nesikhundla sokuba umgcotsho ngiyayisaba le ndaba engikhuluma ngayo ukhona uNkulunkulu akunika isikhundla ngoba uyabona ukuthi mengakunikanga kuzoba nezintandane nabafelokazi mnike lo muntu isikhundla thina saka salusa nje wathi uma ufika kade kulelo khona nogwaja uthi isikhundla sika nogwaja lesi kodwa makunye nogwaja uthi nawo nogwaja abanje ngomkhwanazi nje mina ngeke umuntu engamgcoba bonke bagcotsha unyazo lezulu obazi mangithenza ukugcoba ngidlala ngawe ngizokunikeza isikhundla hayi umgcotsho umgcotsho uphuma lapha angisho njalo makhosana ehlasela nabagcotshwa sizingane thina uthi mina ngiyingane egcotshiwe umehluko asifisi phambi kokuhamba abanezikhundla uNkulunkulu uyakubona la uhlezi khona mefuna ukukuthuma uyokulanda la uhleli khona konwaze bijalo ufunda uthile lenkosazana hayi ukuthi ingane igcoba abantu abadala ephambili ufuna unyazi lukubone unyazi linandaba nawo lubona inhliziyo yakho ukini shamba kabuke njengomuntu ubuke inhliziyo yakho ufuna phambili ngobuso luthi uthi lenkosazana lufunda incwadi la luyifundile luthi nisondela kimi ngemilomo inhliziyo zenu zikude nami Ushabu udinga inhliziyo kuphela hayi ubuso bethu maNazaretha ayingcwele. Kosamakhosi inkonzo yabantwana. Bangajahi futhi wonqaba maqhamuka umuntu ezothi yenza nje mfana mzogoba. Futhi asifuni ukubeka abantu ababekwa ngenkantona ngcono mbekwa ukuze uvimba ubani. Yahlupha lo nto leyo bandleni. Siyaphosisela kwabadala ukuthi yonke into abayenzayo abayicabangela sizingane semfa kwabo sifuna iqiniso kubo. Amen. Ube umuntu oyikhwepha uzovimba ubani uyaqeda lapho uyafa ushiya umuntu ozovimba. Nishiyela abantu abazovimba abantu. Sidala washona wena. Asakuthandi sikubonile kuhluphile. Kodwa ke sizingane akuvotwa la ekhaya. Ithi ndoda miyakushema ithi ngihambile nobaba wakho wangangigcoba. Nawe sengihambile nawe isikhathi esithi ngiyabona ungizibile. Uthi ushembe hayi thina boshembeke asimgcobi umuntu ongashiwo lutho ngaye ezulwini. Amen. Ubani wathi ushembe umsebenzana ngoba ugcotshiwe. Khuluma nabantu abasha hayi nabantu abadala. Makosana ahlala sikhona sisebenzela ushembe siye indawo yokugcotshwa. Angisho ngoba sewangilungela mina. Kodwa uNkulunkulu siyabonga nyazo lezulu uyasithanda. Siyacela nathi ukukuthanda. Lapha ezansi abantwana bathola isibusiso bomkhulu wafika emhlophe lapha ezansi etheni lakhe. Namhlanje ukhakhe. Sacela isibusiso Nkosi amakhosi singabantwana bonke baleli bandla siyasebenza lapha ezansi inabasho lenza lo msebenzi lapha ezansi. Omkhulu sifuna kuyala bemhlophe njengoba ifika sizombuka emaglasini namhlanje. Ebusuku sofaka amalamba amahle akhanye simbuke ngaphakathi engaphinda netho zivula thele zintulu ahlale zinyoli ngoba kusiyo ubota lo wani. Yebo. Bona abantwana bala abadala nabancane maphumela konke siyahlala la siyahlanganisa siyasifuna lesasibusiso isikhathi sokusebenza singabantwana bamaNazaretha. Walushembe singakuphuzi utshwala. Ngisho qhamuka ingilo senkulu ithi vele ezulwini phuza utshwala singakuphuzi. Mafuna ukuba indoda qala manje. Mafuna ukuba umfazi qala manje. Asinikele ngenhliziyo zethu, ngengqondo zethu, nangemizimba yethu kunyazo lezulu. Makosana wakunda makhanda kuleli bandla.
uyiphoyisa okwenza uzenzela wena ulungile uma uyiphoyisa sithi kubantwana akekho umntwana ofuneka abantu ezimkhuba la ngoba kuyobuya kuyokushaya ungasalindele usumdala yonke into eyenza ihlala egameni lakho bazali bethu khulisani ingane ngeqiniso ngoba umhlaba uzofuna iqiniso uma uyitotosa ingane yakho umhlaba uzokuyitotosa sithi kumakhosana kugijinwe kuleli bantu ulimi esikhulunywa lukhulunywa la ekhaya uma ugijima kuleli bantu ufana nomuntu osukela intabende ngejubane cathi masephezulu uzobona lapha yakhona kanti uma ezobona ezinye izintaba ufonela ikhuphuke Wingozi into ebuhlungu ayidayisana amaNazaretha mawugijima adedela uyothola afika ishopu ngoba edlela inkobe ethi uzoshayisa lo mfana agijinywa la ekhaya bekhulumela phansi awubezwa Wingozi mawumfana lebanje usatshwa amaNazaretha okwazi ukuthi ufile umncwabo kuphela ungakafiki ungasatshwa awasamuta amaNazaretha othi akhuluma uthi akusaba uyasekhulumela phansi sasinomfo kabani la wayenje akahlala ngesikhathi eside sasinomfo kabani la wayenje akahlala ngesikhathi eside wena ubizi bakusaba ayifuneki ingane sathi abazali bayo usufile mosathi umzali wakho Makhosana siphambi kwaNkulunkulu amen sinenkinga ke masongamakhosana athanda kakhulu uthi umfundisi ngelinye ilanga la ekhaya akathanda ukujwayela kwakhe la ekhaya kuhlula ingqondo akufanele ngoba nakuthanda uzoshumayela bese ingqondo akungabi sasebenza usukhohla ukuthi kunelati la kunonyazi lwezulu la ngonyaka odlule kwaqasha kumpompo bantwana buyelana emakhaya emathempelini manifuna uNkulunkulu yekani ukusonta emhlanganweni yekani ukugida kuphela ningaya emathempelini asebesebenza babuyele kokwakhiwa amathempelo onyazi amen kokwakhiwa imizi yonyazi la ekhaya ngeke siye ukuhlangana sifake izandla ngoba yikomkhulu lethu bathi abadala inyanga ezolifika la yathi ubuhle bokuphakama bafowethu noma ngabekwa nibe oyihlalo uhlala kagcotshwa kuleli bandla kugcotshwa abagcotshwa noma unobhala khethwa yithi nje mawuhlalo ethempelini bagcobeni amakomiti enabathu kodwa sifisa bazo ihlalo nasendaweni ukuthi bangaphansi kwamshumayeli nomkhokheli ethempelini amen bangaphansi komvangeli nomshumayeli nomfundisi endaweni yakubo siyabonga sinamakhosi amasha namhlanje amthandayo uShembe sinamakhosi ayinabatsho namhlanje bafowethu sisebenza phansi kwabagcotshwa asahambi sona inabasha ihambi phambi kwabagcotshwa ihambe emva kwabo uma kukhona izingane lathi manikhuza zilizomshaya kobe ngeyona inabatsho kobe kuzigebengu mawukhona umuntu enabasho ogila imkhubo onayo kube ngeyona inabasho kube kuwuye inabasho ingaphezulu ukuthi sonke ekaNkulunkulu sise ngendlela bafowethu Inkosi busisizwe la In the Thank You Lou.